uMzansi Afrika kubingelele umlungu wey'godi ey'phansi naphezulu. Inkunzi ejame enhlane nothukela kwadungeka uzizima. Indoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela ezingweni ey'ngunyama. Thusi uyisabeka, thusi omhlaza usecwe ongaxutshwe nalutho. Lo sibindi igidi, owadla isibindi sengwenya. Ya, kulesi siqephu nje esifishane ngifisa Mzansi neAfrika ukuthi sike sijule, sigxile, sibheke umlando wezwekazi ekuthiwa i-South Africa. Ya, insizwa esancane lana iye yafika kumina yasemlunguzi. Ngiyazi ukuthi uyindoda ewuthandayo umlando. Usuyoxoxa ngezinto eziningi ezenzeka ezikhathini zasemandulo. So-ke ithi ifuna ukwazi kabanzi ngomlando waleli zwekazi ekuthiwa i-South Africa. Ya, kodwa ngibe sengiqaphelisa ngathi insizwa lalela, angisiye usopolitiki futhi lolu hlelo alihlangene nezepolitiki, kodwa sisimane sidingida nje umlando. Umlando njengoba unjalo, kuliqiniso ukuthi izenzakalo nezenzakalo, ngisho nezinye ezenzeka njengamanje, ziyoba umlando esikhathini esizayo. Kodwa esike sakuqaphela njengomlando matrix ukuthi yonke into eyenzeke esikhathini esedlule yayikhomba izinto ebeziyokwenzeka esikhathini esizayo. Ya, so-ke njengoba siwulanda lo mlando, kunesaga abadala babesisho esikhathini sasendulo bethi alikho isoko elingenasici. Ya, ungawuhamba uwuqede umhlaba, abantu banezici ezihlukahlukene. Ngisho uma kuthiwa umuntu angenza kahle kangakanani, kodwa kukhona lapho khona ezosilela khona. Ya, so-ke kungakho manje ekugcineni uyaye uzwe kukhona nalesi sisho esithi indlu yegagi iyanetha. Ya, abanye babuze, hawu indlu yegagi inetha kanjani? Libe liqephuza ligiya. Ya, wonke umuntu uyabhekana nezikhathi ezinzima, kwesinye isikhathi zibuye zihambe kahle nje izinto. Kodwa le nsizwa ethi mlunguzi, uma ibuka izenzakalo ezenzakalayo njengamanje, ithi hhayi cha, shuthi izinto zihamba kahle kakhulu ngoba nobabamkhulu babelwa into efanayo. Ngibe sengiyihlalisa phansi le nsizwa ngathi mina ake sihlale phansi sixoxe kancane sibuyele emuva, ukuze uzobona izinto indlela ebezenzeka ngayo endulo. Ya, so impi eliwa njengamanje ayifani nhlobo nalena eyayiliwa omkhulu bethu ngaleza sikhathi zasendulo. Eqinisweni, uma besingayifanisa, njengoba impi isuke ibhekene, siyazi omunye usuke kolunye uhlangothi, omunye ekolunye uhlangothi. So-ke kodwa ngokuhamba kwesikhathi sizoveza ukuthi kuye kwenzeka nini lokhu, ukuthi kube nini lapho khona impi ishintshile, uhlangothi okhokho bethu nomkhulu bethu ababekulona luye lashintshwa laba ngasohlangothini lwempi eyayimelene nabo. Ya, so-ke ukushintsha kwezinto nezenzakalo esingeke sasigwema ngoba ezinye izinto ziyenzeka nje njengoba impilo iqhubeka. Ya, so-ke sizobuyela emuva ngoba le nsizwa ifise ukwazi ukuthi omkhulu iyiphi le mpi ababeyilwa kangaka, ngoba iyayizwe ngezimpi ezenzeka emandulo. Ezinye zazo kuthiwa impela babelwa ngisho nezinto ezithile ezazivela kwezinye izindawo ababengavumelani nazo, ama-systems ayefuna ukungena njalo njalo bewaphikisa, bemelene nawo. Ya, so-ke kodwa ake siqale nje kancane. Uma umuntu ezofinqa inqindi ayimise phezulu athi i-South Africa izwe lomkhulu, izwe lokhokho bethu. Siyazi sizofisa ukukuchaza lokhu lapha kaMlando Mathix ukuthi izwe nomhlaba izinto ezimbili ezingafani. Ziyahambisana nokho ngoba izwe limelelwe abantu abasuke bakhele lowo mhlaba bengaphansi kokuqondiswa izimiso ezithize noma ama-systems athize asuke esebenza ngaleso sikhathi leso.
So singasho ukuthi iSouth Africa yizwe elinabantu balo abaqondiswa umthetho wayo kuze kube lesi sikhathi esiphila kusona njengamanje. Yeah, so ke kunomehluko. Izwe iSouth Africa akusilizwe lokhokho bethu, nakuba umhlaba lelizwe elikuwona kwakuwumhlaba wokhokho, kodwa izwe lona ngokwalo akusilo. Sikushiswa yini lokhu? Uma uzohlehla ubheka umlando wezwe iSouth Africa, kuliqiniso ukuthi okhokho bethu hayi kude kakhulu, cishe mhlampe eminyakeni engacishe ibe 200 edlule babengalazi lelizwe ekuthiwa iSouth Africa. Kungani? Uzokhumbula phela ukuthi nakuba ukuhlelwa kwalo kuhlehla kuye eminyakeni esemumva, mhlawumbe kusukela ku-1652 kuZanele, nakuba sazi ukuthi konke lokhu kwenzeka ngaphansi kwale nkathi ekwakuthiwa iminyaka years of exploration, ngaphansi kokuhamba amazwe befuna izindlela zokuhweba kwabantu basempumalanga eWest, eyaziwa ngokuthi Europe njengamanje. Yeah, so ke lezi zizwe nje bazazihamba zifuna amazwe ezizohweba nawo, nezindlela abazozihamba njengoba behweba, bazithola befinyelela emazweni amaningi ahlukahlukene ababengawazi ngaleyo nkathi leyo. Yeah, so ke njengoba behamba ikakhulukazi babelibhekisa lapha eNdiya, yeah, empumalanga siyazi ukuthi kusukela kudala izizwe beyihwebelana, izizwe ezisempumalanga, izizwe eziseNdiya, Shayina, njalo njalo. Siyazi nawo lamazwe ase-Europe akahweba kakhulu nazo lezi zizwe, kodwa njengoba sazi ukuthi i-Europe ihlukaniswa ilelizwe laziwa ukuthi impumalanga emaphakathi njengamanje. So siyazi ukuthi kuye kwaba khona umbuso wamaSulumane noma wama-Muslim owadlondlobala ngaleza sikhathi, owabe usufuna ukuba ama-middleman phakathi kwezizwe ezisempumalanga nezisentshonalanga. So umuntu wayefuna ukuhweba esuka empumalanga entshonalanga kwakufanele aqala adlule la ngaphansi kwalo mbuso lo, kube khona akukhiphayo okwazwela kakhulu ezizweni ezisempumalanga noma ezisentshonalanga, ngenxa yokuthi kwase kwenza uthola ukuthi lezi zimpahla abazifunayo zaseyibiza kakhulu, bengasakwazi ukwenza inzuzo. Njengoba sazi ukuthi inhloso kwakuwukuthi bakudayise lokhu ngisho naselizweni abakulona, baphinde bathuthukise izwe abakulona. So ke i-profit eningi yayisisala lapha kulo mbuso owawama-middleman. So base befuna izindlela ezinye abangakwazi ukufinyelela ngazo eNdiya, ingabi khona i-middleman, kodwa bazenzele bona ngokwabo. Yeah, so ke ilapho khona bekwazi ukuthola lamazwe ahlukahlukene. Naleli eselaziwa ngokuthi iseMzansi ne-Afrika noma ise-South Africa njengamanje, balithola kanjalo. Siyazi kwaqale kwaba amaPutukezi aqala adlula kuleli. Kungenzeka futhi ukuthi wona ngokwawo aba nama-stations lapho khona babedlula khona ba-refresh-e, lapho beya le kwelisempumalanga koNdiya, nalapho sebedlula futhi badlule khona. Kodwa siyazi amaPutukezi uma kuziwa kuleli elisemzansi ne-Afrika laphaya, nakuba bayiqamba leya ndawo bathi Cape of Good Hope, kodwa abazange bacolonize izizwe zazikhona noma abantu ababekhona lapho ngaleso sikhathi. Siyazi abantu abafike bacolonize inkampani enkulu le eyaziwa ngokuthi Dutch East India Company, yeah, eyafika kanye noJan van Riebeeck ngabo 1652. Yeah, siyazi ukuthi yibo abadla
leya ndawo lapha ezansi. Kungenzeka mhlawumpe futhi bayithatha kumaPutukezi ngoba kunezimpi eziningi ezaliwa abantu bangaphakathi aba-indigenous la ngaphakathi kuleli silazi ukuthi sisemzansi neAfrika abangazange bahlanganyele kuzona. Izimpi ezaliwa kubanga umgaqo lo wokuhweba. Siyazi kwafika kwaba khona amaPutukezi, kwaba khona amaDashi, okuyimpi abayilwa, kwakubona ngazi usanqotshwa amaPutukezi ngoba siwathola esenenkoloni laphaya e-East Africa, ko-Delagoa Bay. Yeah, so ilapho khona esiwathola emandla khona kakhulu, engena emazweni afana nako-Mozambique. Uzowathola futhi nangapha ko-Angola, amaPutukezi adla umhlanganiso ngalapho. Kodwa kungasiwona nje amaPutukezi namaDashi kuphela, kodwa French Huguenots bayebasho kanjalo ngolimi lomlando lwe-history. Nawo ama-French ayekuwona lo mbango wokuthi agwamande le ndlela yokuhweba kube yiwo aqondisayo. Yeah. So-ke kusukela ngaleso sikhathi sizowathola amaDashi eselaphaya eCape. Nje belapha eCape akha inkoloni yawo nendlela yawo yokuqondisa izinto. Yibo abaqhamuka naleli gama lokuthi siyazi izwekazi lilonke kuthiwa ise-Afrika. Yeah. Base bethi bona i-South ye-Africa lena, said Afrikaans. Yeah. So-ke ilapho khona bafaka khona umthetho wabo. Cishe mhlawumpe ngisho nezinhloso zabo ngaleli zwe base belificile laphana, kulapho khona benza khona cishe mhlawumpe ngisho nenqubomgomo yendlela ababezokwenza ngayo lokho. Yeah. So ngaleso sikhathi okhokho bethu babengaphakathi cishe babezwa ngalomkhumbi wawuza noma owawusuqalisile laphana ezansi. So-ke babehloma ngazo zonke izindlela ukuthi bakwazi ukumelana nawo, ngoba nabo babenama-systems wabo ababewasebenzisa lapha ngaphakathi. Ama-systems endabuko, ama-systems okuba ubheka uthole ukuthi asebenza kulona lonke leli zwekazi lase-Afrika. Babesebenzelana laba bantu behwebelana, futhi ekuhwebelaneni kwabo siyathola ukuthi lezi zizwe ngokwemvelo bekuyizizwe bezifuduka. Yeah. So-ke ububathola ezingxenyeni ezihlukahlukene eziningi lapha ne-Afrika, kuye ngokwezimo ababhekene naso ngaleso sikhathi lezo. Yeah. So-ke kungakho uzothi mawubheka ngisho nasezibongelweni nasey'thakazelweni zezibongo eziningi ezikhona lapha, uzokufica lokho ukuthi laba bekungabantu abebengahlali endaweni eyodwa, bebehamba, bebelibheka njengelizwe lase-Afrika njengekhaya labo, bengakwazi ukufika lapho befika khona. Kwesinye isikhathi bukuthola ukuthi kukhona amakhosi asuke khona kulezo zindawo, kodwa into ebiyaziwa nevamile nebijwayelekile ukuthi abantu bayafuduka. So-ke lapho umuntu ofudukile noma oyisihambi efika, ubefika amukelwe, kodwa bekufanele afike aphile ngomthetho waleyo ndawo asuke efikele kuyona ngaleso sikhathi. Kungokwemvelo-ke, ngisho uma ufika ekhayeni lomuntu ufike uphile ngokwendlela aphila ngayo. Yeah. So-ke kunanezibongo eziningi esizaziyo namuhla ezafika ngaleyo ndlela leyo. Ungacabanga abantu bakaMkhize, kuyaye kuthiwa abantu beMkhize laba basuka le enhla nezwe, behamba nemfuyo yabo, befuna amadlela aluhlaza. Bahamba njalo baze bazofika kuleli eselaziwa ngokuthi kuKwaZulu njengamanje. Bafike bakhoseliswa, baba yingxenye yesizwe esasikhona ngaleso sikhathi. Abantu abaziwa ngokuthi abantu baseMbo nabamambo. Yeah. So-ke kungasibona kuphela, ungacabanga nabantu bakaMbhele, oNtuli. AmaBhele siyazi alaphaya eLenge, kodwa ngokuvamile khona laba abizwa ngokuthi amaNtuli, oNdlela kaSompisi, abafike
bakhoseliswa ngaphansi kwesizwe laphana sakaZulu. Nabo besuka le enhla ngenxa yokubalekela umkhuba owawusuvamile wobuzimzimi, lapho khona abantu babedla khona abantu. Baye basho kanjalo ngokomlando. So-ke kuthiwa uSompisi nabantu bakhe abazange bazwane nalokho, basuka bafuduka. So-ke inkosi yayibusa ngaleso sikhathi kuleli laziwa nje ukuthi kaZulu njengamanje. Kuthiwa yabamukela ngezandla ezimhlophe nabo ibona abantu kushunqa izintulo zibheka phezulu beqhuba imfuyo yabo, yabuza sobani laba bantu. Bathiwa hhayi amaBhele lawa, amazimzimi. Babesuka ngaphansi kwesizwe sikamahlapahlapa. Ya, so-ke amaBhele ayedla abantu. Wayesethi hhayi-ke laba bantu manje ngeke kusathiwa amaBhele, ontuli laba, ontuli zangoma. Kushiwo njalo ngokomlando. Abantu bakaNtuli mhlawumbe bazovuma-ke ngoba umlando esiyaye sifuzwe ngabo njengamaBhele lo. Bafike bakhoseliswa ngaphansi kwaso isizwe. Akusibona kuphela, abantu bakoNzuza, ungacabanga ngabantu bakoNzuza. Kuthiwa abanye bafika njengezinyanga kuleli la kwaZulu, bafike bakhoseliswa nakhona. So bekumane kuyinqubomgomo noma indlela yokuphila kwabantu base-Afrika ngalesa sikhathi. Abantu bebamukelekile, bengekho umuntu obebhekwa njengesihambi unomphela. Ya, so umuntu uma efikile afike akhonze ngaphansi kwesizwe esithize, wayamukelwa abe yingxenye yaleso sizwe leso. Ya, so-ke cishe mhlawumpe nje baba bezwa ifu elaliza lapha ngaphansi ezansi eningizimu yaleli elise-South Africa njengamanje, njengoba izizwe zama-Dutch zayiqhubeka laphana ziqondisa uhwebo olwalwenzeka ngaleza sikhathi. Cishe mhlawumpe iyona nto eyenza ukuthi manje baqale laba bayi-organize njengamanje, ukuthi no, ukuze sizokwazi ukumelana naleli fu eliqhamuka lapha ezansi lamaDashi, kungasiwona kuphela ngoba ngisho nasenhla nezwe babezwa ngamaPutukezi nawo. Ayefaka isandla noma ayefaka unyawo emibusweni eyayikhona ngaphakathi. Ungacabanga imibuso efana noMonemutapa, ya, eminingi yayo yawa ngenxa yokungenelela kwalezi zizwe zaziqhamuka ngaphandle. Njengoba uhwebo lwalwenzeka, kwakungagcini nje kuphela ngokuthi bafuna ukuqondisa ezindleleni zokuhweba, kodwa babefuna ukufaka nonyawo ngaphakathi kwizinto ezazenzeka. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi kuba khona ukuvukelana phakathi kwesizwe, kwesinye isikhathi sigcina kwesinye isikhathi siwile kanjalo. Kungasiyona kuphela iMonemutapa, ngisho nezwe elifana naseCongo, ilokho kanye okwenzeka. Sizokhumbula ama-Belgians, enkosi uLeopold wesithathu, nakhona kwadlala khona isenzakalo esifanayo nalesi esenzeka kwezinye izindawo. So-ke kungakho manje sebeyi-organize laba befuna ukuhlangana. So abanye babemelene negagasi lokuhlangana ngoba manje babuka ukuthi sizolahlekelwa ubukhosi bethu, ubani ozobusa uma sihlanganiswa, siqoqwa sonke, sifakwa ngaphansi kwesizwe esisodwa. So ingakho usubona lezi zimpi ezaba khona ey'bizwa ngoSemfecane njengamanje. Ya, so abantu lana babezihlanganisa. So ekusihlanganiseni kwabo ubani ozobusa njengamanje. So-ke manje kungakho-ke manje usuthola amakhosi amaningi eselwa, abanye bayabaleka bafuna ukungena ngaphansi kwabanye. Sagcina isizwe samaZulu uma ubheka ukuhlangana kwalesiya sizwe saziwa njengesizwe samaZulu njengamanje, sagcina sikwazile ukufaka izizwe eziningi ngaphansi. So usungabona-ke abantu abaningi ababebhekwa njengezihambi ngaleya nkathi leyana babengaxoshwa, kodwa kwakulwela ukuthi bangene ngaphansi kombuso ukuze umbuso uzokwanda. Lapho umbuso wanda, abantu bebabaningi, uba namandla. So-ke lapho unamandla ukwazi ukumelana nanoma yiziphi izici okungenzeka ziqhamuka ngaphandle zifuna ukuzogwamanda noma ukuzodla
amandla obukhosi. So-ke omkhulu injongo yabo kwakuqoqa abantu babafake ngaphansi kwabo. Yeah. So okwenzekayo njengamanje akusikona ukuqoqa abantu, kodwa ukubahambisa abantu ngenjongo yokuthi abantu banciphe, okusho ukuncipha kwamandla lokho. Yeah. So-ke asingeni kakhulu kulokho kuhilela izimo ezenzeka njengamanje. Kodwa uma uzobheka iSouth Africa, njengoba siye sathi omkhulu babengayazi, iSouth Africa iqale ngo-1910 ukuba khona kwezwe libizwa ngokuthi iSouth Africa. Yaqala kuthiwa i-Union of South Africa. Siyazi ukuthi njengoba okhokho bethu izizwe bezilwa lapha ezansi, siyakhumbula ukuthi lapho kufika amangisi, ama-British afika anqoba ama-Dutch ayeseyangeneza ngaphakathi. Njengoba engeneza ngaphakathi awahambi nje kahle, afuna indawo azodlala kuyona, nawo agumbuqela ezinye izizwe asificayo lapha ngaphakathi. So umlando waziwayo esingeke sawuxoxa kakhulu. Yeah. So lapho esigumbuqela lezi zizwe afaka nenqubomgomo yabo, indlela abafuna kubuseke ngayo izwe abakulona ngaleso sikhathi leso. Yeah. So sebebonile ukuthi izwekazi licebile, lalinomnotho, base befuna ukudla izindawo eziningi. Bashaye ngisho nabantu bomsinsi wokuzimelela babafake ngaphansi kwabo, bese beyababusa, baphile ngaphansi kwemithetho yabo. Yeah. So ilokho okwenzeka. Yeah. So-ke omkhulu babemelene nalokho, bethi asifuni ukungena ngaphansi, sinendlela yethu esiphila ngayo nesenza ngayo izinto. Yeah. So-ke ilokho kanye okwenzeka. Uzokhumbula ngisho nangesikhathi sokuqala kwe-20th century, impi yamakhanda, abaningi bayamazi uBhambada kaMancinza. uBhambada kaMancinza lapho khona kuqalisa umthetho wokuthi cha ke manje sifuna ukuthi wonke umuzi okhona kuleli elisemazansi ne-Afrika, ngoba kahle kahle lesi structure sasifakwa ngenkani. Wonke umuntu okhona sifuna akhokhe manje intela, i-tax. Yeah, khanda ponda. Wonke umuntu kwafanele akhiphe $1, umuzi nomuzi. So uzolikhipha kanjani $1 kungasiyona indlela enisebenza ngayo lena, ngoba besingayisebenzisa imali ngaleza sikhathi zasendulo. Kwakusho ukuthini? Babeqonda ukuthi abanikazi bomthetho noma bebewufaka ngaleso sikhathi ukuthi wonke umuntu oyindoda kuzofanele aphuma ayosebenza. Yeah, shiyani zonke izinto zenu, imizi yenu, kavele ukuthi imfuyo isiqalile ifa ngaleza sikhathi leziyana. Sizokhumbula ukuthi abantu bangaphakathi bebediphende kakhulu emfuyweni. Yeah, so yayisiqalile ukufa imfuyo ngenxa yezifo ezithize ezaqala ukuba khona phakathi naleyo ngathi leyo. Njengoba kwakwenzeka lokhu, so sekuthiwa manje yonke indoda ekhona fanele iphume iyosebenza ukuze izokwazi ukukhokha lo khandapondo, intela le. Yeah. So umfo kaBhambada kaMancinza siyamazi, wavuka wama ngeenyawo wathi hhayi impela nginganqamuka izandla, angeke thina siyenze le nto lena. Yeah. So ukuvuka kwakhe uBhambada kaMancinza kwathinta ngisho namakhosi amaningi ayekhona ngalesa sikhathi. Sizokhumbula inkosi uSigananda. uSigananda aphuma enkandla, inkosi yakaShezi lena, uDlaba Dludli, owadla imihlambi yamaNdebele. Yeah. So wavuka naye wama ngeenyawo wathi no, siyamelana nalokhu ekuthiwa sikwenze njengamanje. Siyazi-ke abazange bayinqobe leyo mpi leyo. Kwaku-1906. 1906 i-Union of South Africa izomiswa ngo-1910, lapho khona ngoba nazo lezi zizwe njengoba amaDutch ayesenyuka, namangisi nawo ngokunjalo ayesenyuka, esethole izimayini lapho kwakungiwa khona igolide.
ngenxa yokubanga lo mcebo wawutholakele kwaba khona impi phakathi kwamaNgisi namaDashi. Okuwukuthi le mpi eyaba khona phakathi kwamaNgisi namaDashi agcina enqobile amaNgisi. Anqoba amaNgisi ayesefaka umthetho-ke manje ukuthi nakuba senqobile kodwa sizohlangana nani. Sihlanganisa amankoloni ethu namankoloni enu bese sakha imbumba le ye-South Africa-ke manje leli zwe sesilazi njengamanje ukuthi i-South Africa. Kodwa akugcinanga nje kanjalo njengoba yayakhiwa le mbumba, abantu bomsinsi wokuzimilela babeshiyelwe ngaphandle. So-ke kwakuzoba amaDashi bese kuhlanganisa namaNgisi ayakha lo mfelandawonye waleli zwe elalizoba nenqubomgomo yalo eyayizosebenza, umthetho wayo nendlela yokwenza izinto. Njengoba sebeqalile-ke sebefakwe uKhandapondo. UKhandapondo lo naye owagcina ususebenza. So iy'nsizwa zaphuma zashiya konke ezazinakho zahamba zayofuna imisebenzi. So-ke ayiyanga kosebenza iy'nsizwa ngoba nakhu zithanda, kodwa zayiphoqwa isimo sangaleso sikhathi leso. Kwakuyimpi, zaphuma zahamba zayosebenza zingafuni ukusebenza. Lo msebenzi usubangwa njengamanje. Okuwukuthi kwakulijoka leli laligaxiwe komkhulu bethu. Kodwa i-generation yamanje noma isizukulwane samanje umsebenzi siwubheka njengento eyigugu kakhulu njengamanje. Omkhulu babemelene nawo, thina simelene nawo siyawufuna. Siyaphuma siyakufuna lo msebenzi lokho ukuthi ngaze kuchitheke igazi uma kwenzeka ngenye indlela. So-ke kumane uyawubona umehluko phakathi kulokho okwakulelwa omkhulu bethu nalokho okulelwa yithi njengamanje, akufani nhlobo. Kodwa sithe sizobonisa sikushintshe nini lokhu. Phakathi nale nkathi 1910 kumiswa i-Union of South Africa. So-ke basebekhona kakade abomsinsi wokuzimelela abasebefundile ngalesa sikhathi. Kukhona abefundisi namakhosi kuthiwa bahlangana. Lapho behlangana babe nomuzwa wokuthi anikwazi ukuzivalela ngaphandle ezweni lomkhulu bethu. Nathi siyalifuna ibhudu eliconsayo. Siyafuna ukudla. Uyabona-ke manje sekushintsha unyawo. Omkhulu bethu bamelene ne-system, kodwa manje laba abafundile nabefundisi kuhlanganise namanye amakhosi abahlangana nawo bafuna ukuba ingxenye yale system manje ukuthi nasi sifakeni, anikwazi ukuzivalela ngaphandle, siyafuna ukuba ingxenye yalokhu okwenzakala ukuze nathi sizokwazi ukudla. So-ke kwakuyisikhathi nokho kushiwo mhlampe nokwenzakala kwezinto ngenxa yokuthi sasengekho ngaleso sikhathi. Asazi ukuthi yayiyonqubeka kanjani impi ngoba kuyaye kuthiwa kunalesi sisho abaye basisho sesilungu bathi if you can't beat them, join them. So-ke ilokho kwakufuna ukwenzeka. Kushiwo mhlampe bamelana nalo kakhulu lelo gagasi laba beqalisa le system manje esiyaziwa noma lesi structure esibizwa ngokuthi i-South Africa. Okwahamba njalo kwaze kwafika ngisho nasesikhathini cishe u-1952 impela lapho khona kwaqalisa khona lo mthetho kaDumpasi owaqala usebenza kubantu ababephuma beye emsebenzini. Kuswa wonke umuntu ophumayo ashiye isigodi sakhe noma la ehlala khona eya edolobheni kuma-urban areas kumele aphathe uDumpasi. Ozosho ukuthi usebenzaphi, uqhamuka kephi, unayo imvumo yokuba lana. So uDumpasi lona okwakumele uveze ngaso sonke isikhathi lapho khona noma uphathe lapho khona uya kuma-urban areas. So shuthi ngamanye amazwi lento ifana nani, ifana nokuthi shuthi kulesi structure ekuthiwa i-South Africa kwasekuhlukanisiwe manje ukuthi lezi zindawo zikabani, lezi zindawo zikabani, lezi zindawo zikabani. So wena uma usuka endaweni yakho lapho usuka khona shuthi izwe leli
uDompas uzosebenza njengebhoda ozokwazi ukuthi ukuwelisele ukuthi uye edolobheni uyosebenza. Kodwa kuthiwa kwagcina sekuwumthetho ongasasebenzi kubantu ababesebenza phela, kodwa kuthiwa kuwona wonke umuntu owumsinsi wokuzimilela kuleli zwekazi laselakhiwe ekuthiwa iSouth Africa. Ya, so-ke kwakufanele uphathe idumpasi. Umthetho lo abamelana nawo kakhulu ukuthi asikwazi manje ukuthi siphathe into ezosivumela ukuthi sibe sezweni esidabuka kulona. Ya, so-ke usungabona-ke balwela ukuthi ungasebenzi lo mthetho wedumpasi. Kodwa uma uzobheka njengamanje, impela iwayo imelene naleyo mkhulu bethu abayilwela yokungafuni ukuba nento ethize ebanikeza igunya lokuthi babe sendaweni abanomuzwa ukuthi sidabuka kuyona. Manje sekusebenza ama-passport namabhoda ukuthi asifune umuntu ozonqamula noma ozowela eze kuleli zwe engayiphethe lento ekuthiwa i-passport njalo njalo. Ya, so-ke impi engafani. Omkhulu bethu babelwela enye into, isizukulwane samanje silwela enye into, singasuka ohlangothini olumelene nalokhu kwakulelwa omkhulu wethu. Ukushintsha kwezinto kodwa uzokhumbula njengoba kwaqalisa leya Congress yango-1912 iyahamba njalo ilokhu ilwa ifuna ukungena kule system. Kwahamba kwaze kwavela ukuvukela okukhulu nokumelana nale system eyayisetshenziswa ngalesa sikhathi eyahamba yaze yaholela ekuthenini kube khona i-segregation lapho khona ukuhlukaniswa kwabantu bahlale ngokwezilimi abasikhulumayo eyaziwa ngokuthi i-apartheid. Ya, so-ke izingqalabutho zangaleso sikhathi zamelana kakhulu nayo i-apartheid kusuka lapha ngo-1912 kunyuka njalo kwaze wazofika ku-1994 lapho khona bakwazi-ke manje abantu bomsinsi ukungena manje kwi-system, bakwazi nabo ukuparticipate ey'ntweni ezazenziwa ngaphansi kwale system. Ya, so-ke uma uzobuka yini eyenzeka ngokomlando, ya, asikhulumi ngokwepolitiki, sikhuluma ngokomlando. Ngokomlando i-system omkhulu ababelwisana nayo njengamanje kusukela ngo-1912 bafuna ukungena ngaphansi kwale system. So-ke ngo-1994 bakwazi ukungena ngaphansi kwale system. So sho ngamanye amazwi i-system eyayikade imelene nabo base beyingxenye yayo. Ya, so-ke iqiniso lokuthi awukwazi ukulwa ne-system ekucindezele noma omelene nayo usebenzisa leyo system futhi. So yilokho okwenzakalayo njengamanje. Abantu bomsinsi wokuzimilela balwa ne-system abangaphansi kwayo besebenzisa yona futhi leyo system ukuze balwe naleyo system. So into engeke yenzeke into engeke ikwazi ukuphumelela. Kangangokuthi kwesinye isikhathi uyayithola ukuthi ngoba umlando uyayoziphinde ngaso sonke isikhathi. Okuye kwenzeka ngaphambilini kuvamisile ukwenzeka ngisho nasesikhathini esizayo, noma izinto ezenzeke ngaphambilini uthole ukuthi ziba umphumela noma umphumela wezinto ezenzeka kwi-present zimane zilokho okwenzeka kwi-past. Ya, so-ke kwesinye isikhathi uyayithola ukuthi abadlali abasuke bedlala kwi-past bayashintsha kungena abanye. Kwesinye isikhathi abangesilona ibala lalabo ababedlala kuleya nkathi yakwi-past. Ya, so kodwa uthola ukuthi mabengena laba i-script sisafana. Ya, kuwukuthi kushintsha abadlali kuphela.
So-ke kungakho manje uzothola ukuthi izinto okhokho bethu ababezilwela noma omkhulu bethu ababezilwela ziyasebenza ngisho namanje. Kodwa ayisaphoqelelwa yilabo ababesiphoqelela kwi-past. Seyiphoqelelwa manje yilabo ababengasifuni. Yilabo ababengasifuni kwi-past kodwa ngenxa yokuthi kwi-present sebeyingxenye yomdlalo weshashalazi. Ngenxa yokuthi i-script siyafana bazophoqelela into efanayo. So ilezi zinto ozibona yonke into oyibonayo yenzeka idlala njengamanje kumane kumdlalo osukela ngalesa sikhathi. Kumane kwashintsha abadlali beshashalazi kodwa i-script sisafana ncamashi. So kumane kuwumlando lona waleli zwekazi ukuthi uma sisizwekazi lokhokho bethu i-South Africa, no, okhokho bethu abazange bayazi i-South Africa. So i-South Africa iqala ukuba khona ngo-1910 kuze kube yimanje. So ngaphambi kuka-1910 ibingekho i-South Africa. So nakuba i-idea namaplan okusifaka lesi structure esuka emuva ngeminyaka yo-1652 ngeminyaka ye-exploration lapho khona amazwe ase-West ayefuna khona umgaqo wezokuhweba indala ngaleyo ndlela leyo le system esisebenza njengamanje noma lesi structure ekuthiwa i-South Africa kodwa besingasebenzi kubantu bonke ngalesa sikhathi. So siqala ukusebenza ngo-1910 ngo-1910 lapho sisebenza ngo-1910 ngo-1912 abantu bomsinsi wokuzimelela bafuna ukuba ingxenye yalesi structure nakuba babelwisana nendlela yaso yokuqondisa izinto. Kodwa lapho beba ingxenye yaso bangena eshashalazini elalidlala umdlalo walesi structure sabasunguli baso. So angazi noma ngichaza kahle yini. Angifuni ukuyi-politicize, angisiyena usopolitiki ngimane ngusomlando. Umlungu uzwey'godi ey'phansi naphezulu. Ngisethwa nje enhlani nothukela. Ngimane ngibhekile kodwa nje mangibhekile iziziba ziyadungeka. Endaweni engikuyona ngikwazi ukubona yonke into. So ulwazi ongafundile lokuchothwa zinyoni zezulu. Inkunzi ejama enhlani nothukela. Siyabonga kakhulu Mzansi neAfrika.